Shosho mfethu ngoba sesibonana neshashazi namza kwethu. uManxiza waveza something. Uthi yena the meeting uthi kuzoba ne-meeting between uPhakathi Mthakathi uNgezwe. Lo meeting leyo into kade yahlelwa. Lonto la ifakazela into eshow Ghost Lady. Kwi-podcast kaMac J. Since uNgezwe sebenza noMac J. Washo uGhost Lady ukuthi Ungezwe kuba abatshela ukuthi hayi khona meeting ezoba khona soba ne-meeting no president. Uthi a week lonto nabakhe bayizwe. So lokho kusho ukuthi ingamanga lento eshow phela uMthakathi ukuthi athi i-meeting wayitshelwa nje ngabo 2 babunqeka washaya u9 wajika wabuyela emuva wakulo meeting yabo. So ngifuna ukuthi uzwe le nkulumo yakhe lapha Manxiza ayisho ukuthi uManxiza hayi ingamanga lento eshow phela uMthakathi ukuthi i-meeting ibade uyinto esikubhukane into ekade yahlela. So le nkulumo le ifakazela futhi nenkulumo kaGhost Lady esho lapho uGhost Lady ukuthi ungizwa kade amtshena yabo. So just nazo kwethu it's a little bit tricky party. It seems like ba succeed or Ramaphosa because even right now ngento amamashi uyabona ukuthi this thing is dying down. Uyabo lento amamashi nje zinganza kwethu iyathula kancane kancane izogcina ishabalele futhi makubera isho. Lenda ayisho ukuthi wajika standard one wayesehamba wajika standard one ngoba short notice asithola isikhathi sokutshela umholi weMarch ngangifuna sikhulume nje silungise lozo zinto ngoba zayibukeka lapha emehlweni abantu enakuthina ke nje ayibanga zisho ukuthi mina ngibe ngazi ngomhla ka23 May ukuthi kuzoba nomhlangano kanje yena mase yajika ethi kwaba short notice. Izona ke izinto sasifisa sikhulu ukuthi sikhulume ngazo ngayo usuku le-media briefing ngoba kwakubona ubulungiswa ukuthi uMangobese ezesezwa nawo wonke umuntu ukuthi bekukhulunywane no President uRamaphosa.